Angisazi. Ngoba kuzofanele ukwazi angithona umuntu ngithona yakuphi imali noma usuthi kula kuphaka yena ungifakele ufake. Hayi bo. Bazowajabula bo. Hayi kuzofanele ukwenzeke sisi. Kufanele ukwenze ngempela. Usuyangiphoqa ukuthi ngikwenze. Kuzofanele ukwenze wena wajabula yenzeke kona lento le. Ngenze ngijabule kodwa ngeke ngikwazi ukwenza lento eshoyo. Ngicela u-understand ukuthi ngeke ngikwazi. Oh yini ongeze ukwazi ukuyenza? Ukumtshela ukuthi akafakele ingane imali ngihlangana naphi mina nalokho. Phela ngithi wena usungithathile kumina. Angimthathanga. Kumele ube noplan ukuthi afake imali engane ngoba wena engithi imali seyiza kwena. Ngiyabingelela nanke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuze la ngamandla ezulu. So njengoba guest ihleli nami la, it means ukhona lo muntu lo ospecial kakhulu enhlizweni yakhe athandana naye kodwa manje umenzele izinto angayiqondi kahle. So njengoba la uzele kona lokho ukuthi uzolandelela ukuthi abone sikwenzakalani ngabe mhlawumbe sekukhona umunye umuntu aphilisana naye noma ithinto yabo kwesikhashana noma into ezoqhubeka isikhathi eside iqhubeka isikhathi esikangakanani. Yonke nje leyo nto sizoyithola ngaye mesilokhu sixoxisana. So ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami uma bani? Ngumama Mkhize. Ubuya kuphi? Ngibuya eClermont. Oh okay. So eClermont ukhulela khona vele wazalela khona noma mhlawumbe khona indawo yamakhaya eClermont ungenze ukuthi ufike khona manje kodwa ukhulela khona? Ikhona indawo yamakhaya. Ukuphi ekhaya? Usexobo. Oh okay. So ngicela ke ungilandise la uhlangana khona nophethini wakho bekumuphi unyaka mhlangana kanjani nihlangana la kephi nendawo? Sahlangana eXobo. It was kwaku 2021. Okay. Yeah. Okay. Nihlanganela endaweni kanjani? Hlangana endaweni esedolobheni noma nje kwakwenzakalani? Mhlambe efuleni noma ikuphi nje indawo kanjani nahlangana kuyona? Ayisemakhaya edolobheni. Okay. Oya shop? Ngangiyeshopha ya. Okay. So ke uyaqala kumbona lo muntu mhlambe wacela number yakho wena wakhulumisa uyena kuqala noma uyena wakhulumisa kwenzakalani nje kuze kufinyelele la ekuthenini khona niyavumelana ukuthi okay manje sesiyathandana? Sehlangana eshop uma ngifika eshop naku guy lokho engilandela. Angimise ngiqale ngibe nokuthi hayi angifuni. Okay. Lokho engilandela nje agcine seyicela ke inamba yami engimisa ngibingelela acela inamba yami ngimnikeze inamba yami athi sizoxoxa efonini. Okay. Ngangena isikhathi kumele ngishophe ngigoduke yabo. Okay. Wawuthunyiwe? Ngangithunyiwe ekhaya. Okay. So at the time isiqala ke i-relationship yenu ubekuphethe kanjani? Enye into futhi ngidinga ukuyazi ukuthi ufike empilweni yakho wathi usingle noma uye wathi unayo umistress okhona? Ufike empilweni yami wathi usingle and ubengiphethe kahle nje kakhulu. Okay. Engikhipha bekumnandi nje nemali engipha. Ngithanda lo debelayo ukuthi nemali engiphi. So ke wena ngaleso sikhathi ubunayo person noma ubusingle? Nganginayo person but kwase sekubheda. Wamtshonisa. Avele ngamshanga ekhaya. Abafethu. So ke ekhaya kubo la ezalwa khona ubhuti wabantu bayamazi bayakwazi wena Ncesi bayakwazi wena noma bayangazi khona la uzalwa khona wena bayamazi yena? Yebo bayamazi. Bafila kanjani ngayo? Bafila kahle because manje sebefila kambi kodwa ekuqaleni babefila kahle because we right sasaba nengane yabo nje. Okay. Yeah. Yini yenza ukuthi bafile bad ngayo? Because bayazi manje ukuthi akasayinikeza ingane imali nami akasangiphi imali uyabona nje sekuyabheda nje. And bayabona noma wena batshelayo? Bayabona because njalo makuphela inyanga isibengijalo ubejalo ukuthi angiphi imali bayangibona ngedolobheni ngiyothenga yabo yonke lento le bayabona ukuthi ingane seyasokola. Yo. So yini lo oyizwile noma utholeni noma yonke lento mhlambe izifinyelela lapho nje ekuthenini uzubamba ukuthi angathi khona into ayenzayo ngoba nakho umntwana engasambhekeleli kwayinawe nje ungasekho right ngayo? Uthi yini? Uthole kanjani? Yini oyitholile? Uzweni uboneni? Ngiqale ngabona nje esengasanginaki
Okay. Imali akasangiphi makuphela kahle kahle nje into ephathelene nami nje akasayizwa kahle. Asayingeni. Ngaze ngakhetha ukuthi ngibheke efonini yakhe, ngipheje ifoni yakhe. Uma ngipheje ifoni yakhe, hhayi, kuningi ugayi nje, khona imistress nje, ubhizi nalo mistress. Okay. Bese ngidecide ukuthi no, angitshontshe inamba yakhe uGeli. Ngitshontshe inamba, uma ngimfonela ngimbuza ngayo ukuthi uyamazi usibanibani? Athi nawe uyamazi. Bese ngimtshele ukuthi nena ubabengane yami akahlukane naye. Hhayi avele ayidrop uGeli ifoni angasafuni. Akafuni kwakizwa-ke le. Yeah. Okay. Umtshelile yena ubhuti wabantu ukuthi sengibonile ukuthi ikhona into obhizi ngayo njengoba ungasanginaki sengiyazi. Noma uthulile nje lokho wakugqiba ngaphakathi esifubeni sakho. Ngigqibile kodwa nawe uyabona ukuthi ngathi khona into esengiyazi. Okay. So-ke wena ufuna ukuhlangana nosisi ngesimanga sokuthi ufuna ukudelisa inhliziyo noma uzokwenza sure ukuthi akaphume wena uzilungisele ubudlelwane bakhe nophesini wakho? Ngifuna ukwenza sure ukuthi akaphume ngoba manje uyasisokolisa. Because uma ngithi ngifuna ukuthi phola inhliziyo kuyafana kuzophola inhliziyo bese ingane idlani. Okay. Usamthanda umuntu wakho noma wayigcina kade umthanda kuyikona ukuthi ayikho indlela ongaphuma ngayo? Ngiyamthanda yena. Okay. So-ke asike sivele simlande usisi sike siza ukuthi yena uzothini ithi into yakhe nje ufila kanjani ngayo yonke le nto le nje sifuna ukuzwa ngayo. Ithi ngivele ngimlanda. Ya kungcono. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke i-guest yethu ivumile ukuthi sijoyine and nginethemba ukuthi imbuze eminingi esizofikile ukuthi simbuze yona mhlampe ngenze ukuthi angakwazi ukuyiphendula. So-ke asike sibuke ukuthi ngabe uzohamba kanjani. Sawubona kunjani? Sawubona sisunjani? Ngiyaphila wena? Right. Uma bani? Umashezi. Umashezi ubuya kuphi? Eastern Cape. Okay, usisi ngihleli nayo yamazi? No. Kufika nemqondweni wakho mawuzwa igama lohlelo luthi mfunani umuntu wami and then boom kuhlela usisi ngamazi eceleni kwami sigadiwe yini nje yenzakala emqondweni wakho? Ngilost nami sesicabanga. Ayikho nje into engicabanga ngayo manje. Okay, ngiyakuzwa. Ngiyacela ukuthi umnikeze isikhathi sakho umlaleli sifuna ukuthini sisi because uyena ubhalile kwi-show. All right. Ngiyabonga. Sesikhumsana. Sawubona njani? Siyaphila kanjani? Ngiyaphila. Ngumamkhize-ke mina. Ngiqhamuka eClermont. Bengifuna ukubuza ukuthi uyamazini uSabelo? Ngiyamazi. Ngifuna ukuthola ukuthi uyini naye. Umuntu wami. Bowazi ukuthi unomuntu? No. Mina nguma ingane yakhe-ke. Oh, okay. Yeah, so angazi ukuthi kusuka la wena udecide ukwenza njani because kuningi. Njengoba sekutshela ukuthi mina nguma ingane yakhe. Wena uzodecide ukwenza njani? Phela yena akaze angitshele lokho. Mina sengiyakutshela manje ukuthi nguma ingane yakhe. So wena uzoqhubeka nomuntu onoma wengane nengane? Uzoqhubeka. Yini ezongivimba? Yabo sisami njengamanje ngikubuza kahle. Yabo uSabelo lo akasayifaki ngisho imali yengane, akasayondla ingane. Phela mina ngihlangene nalokho. Phela njengoba wena umqomile wena usumqomile umuntu wakhe. Kumele singabe mhlambe yabo manje mhlambe uyangitshela mhlambe ukuthi uzohlukana naye or something mhlambe noma mhlambe nizokhulumisana ngokuthi uzondla kanjani ingane because yabo inengane yadinga ukuthi ithole imali. Ukuhlukana naye ngeke ngikwazi ukuhlukana naye. Ngeke ngikwazi because nami uyangisiza. Nje. Uyakusiza ngeze imali? Seninabo umntwana? Lutho. Nisayithandanela nje. So the time kade nisahlangana akashongo ukuthi unoma wengane? Akakazi asho. Okay. Mhlambe i-data zakhe ko WhatsApp awukazi ubone post umntwana noma usisi thizeni? Lutho ukuthi-ke ungumuntu ongazwa nokuphosta. Akazwa uthanda ukuposta.
Okay, so uzizwa kanjani nje ubiziwe uhlelo olunje and then usisi uyakutshela ukuthi unomntwana naye futhi uyalibika usizi lakhe ukuthi akasanakeki mekuza ngasey'malini. So ufila kanjani mhlambe? Yini nje semqondweni wakho? Ngiphatheka kabuhlungu kodwa ngicabanga ukuthi indaba yokuthi ingane angayinakekeli ingoba usethandana nami, yabo. Okay. Ngingaqala ngithandana. Asada kuqala cabanga sinothumana. Okay. Bakhona bakubo asakakuhlanganisa nabo Lutho sisi. ekhaya lakho abamazini. Abamazi. Okay. And awuziboni uphuma kwi-relationship. Hayi angiziboni shame ngoba ngiyamthanda nami. Okay, ngiyakuzwa. So nangithi akaziboni iphuma nawe uyamthanda. Ucabangani? Angicabanga ukuthi fanele amiyeke. Akwazi phela ukuthi ingane ingangabi nampahla, ingabi nalutho, ingane ingondliwa ngenxa yokuthi yena uyamthanda. Noma akakhulume naye-ke mhlampe kube ukuthi mhlampe njalo ngenyanga ufaka imali-ke uma ukuthi ufuna uqhubeka naye. Oh. Mhlawumbe ikhona indlela ukuthi simfonele sizwe side lakhe. Angifuni nokuthi afonele, ngifuna ukukhuluma naye usisi ngoba ngiyazi vele ukuthi yena ngeke aze ayingene le ndaba le. Angavele mhlampe adrop ifone or something. Yini ndaba uyisayini ngani? Unako ukudelela. Okay. And ezobe sefonele oma TV yabona uzoba nenkinga. Okay, ngiyakuzwa. So ke wena uthi unga-understand uma ngase afake imali njalo mase kuthi uyaqhubeka-ke nempilo yakhe? For ingane. Okay. Because usisi yena uyambona ugqoka amawivu. Uyambona nje ukuthi uyaphiwa imali, uyambona. Ingane idlana ekhaya. Uyayicabangela. Wena sisi una ingane uyacabanga ungaphatheka kanjani wena manje lento le yenzeke kuwena? Phela akaze ngitshela ukuthi unengane manje. Cha ngikubuza ukuthi wena ungaphatheka kanjani yenzeke kuwena lento le? Ngaphatheka kabuhlungu. Cabangela ingane-ke nawe ukhulume naye umtshele ukuthi nina njalo ngenyanga kufanele nifakele ingane imali ngoba ngeke phela ngiyimele nami lento le. Ngizothi mina ngikuthathaphi lokho ngoba akaze ngitshele ngengane. Uzothi ukuthatha la kumina naku nje ngila. Uzothi ukuthatha kumina, uzothatha-ke kanjani? Hayi ngeke sisingeke ngikwazi. Angisazi. Ngoba kuzofanele ukwazi angithi wena umuntu wakho. Ngithi wena yakuphi imali noma uthathe kula kuphaka yena kungifakele ufake. Hayibo. Baze wajabula bo. Akuzofanele ukwenzeke sisi. Kufanele ukwenze ngempela. Usuyangiphoqa ukuthi ngikwenze. Kuzofanele ukwenze wena ungajabula yenzeke kona lento le. Ngenze ngijabule kodwa ngeke ngikwazi ukwenza lento eshoyo. Ngicela u-understand lokho ukuthi ngeke ngikwazi. Yini ongezukwazi ukuyenza? Ukumtshela ukuthi akafakele ingane imali ngihlangana mina nalokho. Phela ngithi wena usungithathile kumina. Phela kumele ube noplan ukuthi afake imali engane ngoba wena engithi imali seyiza kwena. Asazi sisithi somise njani ngoba ngenze ngikwazi ukuyenza lento eshoyo ngeke ngikwazi hlobo. Ngenze njani ingane ilambe ngenxa yakho? Ngihlanganaphi mina? Ngihlangana. Phela ngithi wena usuthatha ubaba umenze wakho. Wena khuluma nendoda yakho uyitshela ukuthi kucela ikunikeze imali yengane ungangifaki mina ezindabeni zami. Ngifaka wena cause wena khona ngifaka wena cause uwena. Uthatha lokho ukuthi unginikeze imali. Ugqoke amawivi, gqoka amawivi phela wena. Umuntu wakho ungifica ngivele ngihlele ngigqokela amawivi. Angihlangana. Wena usho ukuthi akuphi imali nje. Uyangiphi imali phela akangiphi le pampers zengane ne ini. Kodwa iyangiphi imali. Hawu. Ukupha malini ngenyanga? Angazi mfethu mhlawumbe nje u2000. Izwa nje imali engaka ingane engadlile ekhaya. Angazi phela mina ukuthi uma ingane usuke engayifakeli ukube bengisazi ukuthi unengane ngaba mhlawumbe ngiyakuzwela. Sengiyakutshela-ke manje and ngiyawubeka umbono ukuthi nena mhlawumbe ungenza kanjani ukuze mhlawumbe ezoyifakela imali namanje awunazwela. Alikabikho kwamanje. Kuzoba khona nini mhlawumbe? Angazi ngisazocabanga. Angazi. Sazi. Niphetha ngani? Kwenzakalani? Nama ngisazi angazi manje angazi ngempela. Ngapha nangu noNkiroyi. Ungangibizi kanjalo yazi. Ngizokubiza. Ungayiphindi Ngizokubiza uzokwenzani? Ngenze lutho ngoba ngiyazi ukuthi vele indoda yakhe izongifakela imali ngenze lokho ngilusana nawe ngiyixaka nje. Noba uthiwa niphuma kwi-relationship.
Mina ngeke ngikwazi ukuphuma. Mina ukuphuma ngingaphuma kodwa ngase kube khona mhlampe into eyimali yengane engaba khona makuphela inyanga. Okay. So uzokwazi ukumsiza ngalokho-ke umkhulumeleke nomuntu wakho-ke? Ngeke ngikwazi. Yo. Okay. Ngicela ningivumele sivele siligoqe la uhlelo because kubuye ngazuthi sigcina la. Ngiyacela. Uma kuwukuthi nje akaphumi kena mina kusazoshuba sisi. Uzongenzani? Yini ozongenzani? Uzobona. Ngeke ungenzele lutho. Uzobona. Ngiyithathile indoda yakho naku manje Qhubeka, uzongenzile ayikho into ongenzayo. Qhubeka uzobona. Kuhle ngoba sengiyakwazi. Oh, kulungile-ke. Qhubeka. Ngiyacela ningivumele siligoqe. Khona into osafuna uyikhuluma? Ayi ngithe qhubeka uzobona. Ngizoqhubeka noba bengane yakho khululeka nami ngizoqhubeka nje njengoba nisisho. And ayikho into ozongenzayo. Awusobona. It's fine. Mbuke lapha ekhaya kucace ngazuthi inkulumo ayihlangani and buye ngazuthi angeze ihlangane hayi namhlanje hayi kusasa hayi nanini ngoba kuningi kakhulu nani nizibonelele usikwenzekeni. So ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare mina ngithanda kakhulu. Bye.